Sanibona sithando zami, sanibona sithando zika Dr. Mthembu. Today is Freaky Thursday. Tonight okhosini ngo10:15 ngizobe ngi-live okhosini ngizobe ngi-live ku-YouTube yami as well. Send ama message. I-topic yethu namhlanje ithi kwakwenzeka yini mhlambe wena umuntu wesifazane uthi umuntu wakhe phakathi nawe warm uvela umuzwe hoba vela awele ngaphakathi kwena, or wena gent kwakwenzeka yini kuwena uthi suzimisela ukuye enkundleni avela hawu nomzana vela awe nje before engene noma ethe sekhona phakathi empini uvela umuzwe vele awe nje. Kazi kube wafila kanjani wena umuntu wesifazane kwenzeka lokho kuwena? Wena umuntu wesilisa wenze kanjani? Wafila kanjani wena kwenzeka kuloko? Ngisendilena ama comments ngaloko ngeexperience yenu, kodwa kakhulu sibe sikhuluma ngaloko uDr. Mthembu entshela indlela ukuthi ngabe kubangwa yini, kodwa kakhulu yini wena ongayenza kuleso simo leso. So subscribe, like, follow ama pages ami uFacebook, uYouTube. Ngizobe ngithatha nama comments enu ningisendeleni nama voice note kule number 063 699 47 47. Be there baby. Ngizokubona then tonight at 10:15 okhosini. See you.